Lempilo sibolekiwe. Kunempi esiyibekeliwe. Inkinga kulempi esiyibekeliwe zincane izikhala esiyinikeziwe. Kanti nalesi sithe silwa naso naso sifihleliwe sisibone siqhamuka sesigadla kumele sihlale sivikile. Rest in peace to Banzi, rest in peace to Nontaka, rest in peace to Snako, rest in peace to Hapa, rest in peace to Ntezimnandi, yayinceba mani washiya neqembu lamachweba mfana. Rest in peace to abafethu esasike sabaluza belele ngokuthula lempilo ayizange yabalula. It's never been cool. Babeqinisile okhokho nomkhulu, uNkulunkulu uyapha aphinde athathe noma okunye engazange ku-understandeke kude kube yimanje, okunye engazange kusiphathe nakahle. Thina safelwa ngabazali sibancane, kwakumele sisibonele njengale nyoka ichwane phezu kwabo bonke lo mzimba esidlule kubona, kodwa still impilo kithi ayizange ibe lula, kanti nabantu bayo azange besiphathe kahle. Kodwa-ke yebo, masiphumela ngaphandle bezama, nkosi yami, bezama ukuthi sigqoke ismile ukuze kufihleke lo buhlungu nosizo lamakhaya siphuma kuwona. Bona labantu bale mpilo bajike bezizondele khona lokuhleka kwethu masiqhamuka, bethe inako lokho kuhlale kusineka. Hey, ngempela uNkulunkulu uyapha aphinde athathe, ngisho ngoba bona labaphiwe konke esikhule sekufisa yibona bajike bezonde thina. Abanye bazizondela ukuthi noma singenalutho siyaqhubeka siyiphantela, sincethezi kubona, siceli kubona. Phela thina uNkulunkulu wathi uma esithathela umcebo, esithathela abazali bethu, esithathela nabangane esasithi bawuhlezi benathi, size siteketisane sithi friends forever, BFF, wase sipha ubuhlakani, wasipha namandla, wathi nina hambani empini, nginithembile, soze na give up. Sasho sazabalaza, sehla senyuka, sigudla iy'ntaba namathafa. uNkulunkulu uyapha, all the roads were leading to soft life. Isisho bafana bami, thina siyovinjwa ulwandle mangenjalo kuyolamula khona ukuthi uNkulunkulu asithathe, ngoba yeyish, lempilo sibolekiwe, kunempi esiyibekeliwe. Inkinga kule mpi esiyibekeliwe zincane iy'khala esiyinikeziwe, kanti lesithe silwa naso naso sifihleliwe, sisibone siqhamuka sesigadla, kumele sihlale sivikile kwalokho kuvika. Sometimes asikwazi, siphila ngedlozi, and sometimes ukufa masegadla abafethu liyabalahla. Ngibonga uPavela Impoqo nombheleja, mhlawumbe nami ngabe kade nangingcwaba. Phela obaba bethu uNkulunkulu wabathatha sisebancane bengakosifundisi nokuvika. Thina sikhule siphila ngako ukugijima siyongena endlini, sivala iminyango namawindi, sicashe phansi kwamatafula. Obaba bethu bashiya bengazange basitodisa. Uyapha aphinde athathe. Ngicela mawusele abazali ubaphathe kahle, ubahloniphe, noma edawe ephuza ubusuku nemini, noma ethetha njalo, umthande. Thina abanye singafa kabili ukuze abazali bethu bephile kayi-one. Le mpilo sibolekiwe, kunempi esiyibekeliwe. Inkinga kulempi esiyibekeliwe zincane iy'khala esiyinikeziwe, kanti nalesithe silwa naso naso sifihleliwe, sisibone siqhamuka sesigadla, kumele sihlale sivikile. Igama lami nginguyapha the poet.